umkhulu omkhulu wadala ukuthi thina soxhumana namathamba lele phansi kwethu lomhlaba bese wona ethatha izikhalo zethu adlulisele kuye bese yena uyaphendule kuwona amathongo bese amathongo kubi wona abuya ezakuthina azosamukelisa lezo zinto ekade sizicelile. Wethongo lami, wethongo lami, wethongo lami ngawuke, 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 nama ngizenzanga ngenziwa abadala wethongo lami ngawuke, wethongo lami ngawuke. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha sishaka kashayika ngemanzi ngiyesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombizi yamncumela insizwa zamkhomba isona sincane saphuma ehlathini ekseni ngovuve sazivuthulwa ngoba sigcwele amabethe ngikholwa ngenhliziyo engadibanda kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkankane lakhe lathi ngihamba lithese lo sitha lathi ngahamba ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca ngumshana wakofuze fulelo mashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tjatsha kaPheshe uPheshe kwaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo kuhlala kuyintokozo ngaso sonke isikhathi bafowethu ukuthi ngifike la kwimpunga yeSintu TV ngizonisikela kwelinonile uma ukuthi umushake bafowethu inhloso nqangi yale channel kukubuyisana ezintweni ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo bese siyalulekana okukuthi amathongo asembethe okanye amathongo alele phansi kwethu lomhlaba yini ayithandayo kumuntu engeke izikwazi ukuthi imqhathe nawo ingakho ke kule channel bafowethu sithanda ukuthi abantu sihlale ngaso sonke isikhathi sibatshela inhloso nqangi yayo ukuthi inhloso nqangi yini inhloso yale channel uzokhumbula ukuthi enkathini esiphila kuyona namuhla siphila esikhathini la abantu abaningi izinto ezithinta isintu sebezikhohliwe izinto ezithinta isintu sebezishaya uzokhumbula ukuthi kukhona namasonto azishaya izinto zesintu ezigcina sezenza ukuthi abantu bangazilandeli ingakho ke kukhona le channel enkulu ekuthiwa impunga yeSintu TV ngoba iyona channel le efundisa abantu isintu sabo efundisa abantu indlela yesintu ekuyona indlela ekade ihamba okhokho babo ngesikhathi zasendulo ngihleze ngikushumayela ukuthi impilo yomuntu nomuntu ophilayo phansi komthunzi welanga inqike enkomo kubantu abangasekho noma ngabe ubani noma ngabe imuphi umuntu ngabe uyakholelwa esintwini noma akakholelwa impilo yakhe kodwa isekelwe amathonga alele phansi kwethu lomhlaba ngisho izinto esizenzayo thina njenganabantu nezinto esinazo nezinto nje ezinhle esinazo thina njenganabantu kubalekile ukuthi wazi mbukelo wempunga yeSintu TV ukuthi noma ngabe yini onayo uyiphiwa yithongo lakini uyiphiwa yithongo elikwembele uzokhumbula ukuthi phakathi komuzi wakini okanye uma nabantu nizelwe phakathi komuzi anembathwa ithongo elilodwa kodwa nembathwa abantu abaningi abehlukene umuntu nomuntu kuba khona abantu bakuba bamembathayo uzokhumbula ukuthi uma umzali wakho ekhulelwe wena kukhishwa ithongo libe linye kuthiwa lihambe lo bhasobha impilo yakho kuthiwa kube yilona eligada impilo yakho usavundlile okhalweni lika mama wakho nengane yakini ngokunjalo nayo njengoba nobabili nizalwe ngezinsuku ezingefani nangeminyaka engefani nabantu abanembetha kubona abantu ababodwa abantu abehlukene ingakho kubalekile ukuthi umuntu nomuntu phakathi komuzi alinxusa ithongo lakhe ekuyilona thongo elambhaso bangenkathi esavundlile okhalweni lika mama kule channel sike safika la umuntu sazomfundisa ukuthi mawukhuluma empepheni ikakhulukazi mawungazi ukuthi uphethe ubani ayikho into ebaluleke njenganokuthi ngelinye ilanga ukufika uguqe emsamo bese ukhulume nethongo ekuyilona elakhethwa ukuthi lembathe impilo yakho okuyilona thongo elakugada ngenkathi usavundlile okhalweni lika mama wakho ingakho ngithi ngigcizelele ukuthi ngisho kuthiwa nomndeni ningakanani
anembethwe yithongo elilodwa. Umuntu nomuntu khona ithongo ekuyilona eligada impilo yakhe, khona ithongo ekuyilona elakhethwa. Kodwa izingane zamawele njengoba nazo zivundle okhalweni lukanina ngesikhathi esisodwa, iyona nto eyenza ukuthi ngokwesintu sethu kuthiwe izingane zamawele zumuntu oyedwa, ngoba ngokomoya wethongo elisuke lizigadile kusuke kuumuntu oyedwa osuke wagadile. Isona ke isizathu lese senza ukuthi kuthiwa amawele awumuntu oyedwa. Ngokwesintu sethu ke bafowethu ayikho into ebaluleke njenganokuthi noma ngabe yini oyifisayo, noma ngabe yini ofisa ukuthi ube nayo noyicelayo. Ngiyawubona umthandazo. Umthandazo bafowethu kufanele ukuthi ulandele isicelo sasethongweni. Uzokhumbula ukuthi iningi labantu limile endleleni alikwazi ukuqhubeka lephambili. Yini lenza ukuthi lime? Ingoba bafowethu iphuthe esilenzile thina sabantu. Sisuke salahla isintu sethu. Salahla inkolo yethu yesintu. Sayeka ukuguqa emsamo sithemeleze. Sayeka ukuguqa emsamo sishisa impepho. Sayeka ukuthi sixhumane namathongo alele phansi kwethu lomhlaba. Sayeka ukwenza izinto othola ukuthi okhokho bethu nabo izinto ababekade bezenza ezazibasiza ukuthi baxhumane namathongo alele phansi kwethu lomhlaba. Bese nawo amathongo akwazi ukuthi axhumane nomkhulu omkhulu ukuze kwenzeke konke abakufisayo. Ingakho uthola ukuthi iningi lethu lidonsa kanzima. Ingoba nendlela esithandaza ngayo siyakhohlwa amathamba alele phansi kwethu lomhlaba, kanti impilo yomuntu nomuntu bafowethu incike kakhulu bafowethu kubantu abadala. Noma ungahamba esontweni ufike uthandaze wenze konke, kodwa abantu abadala mabengathanda ukuthi yenzeke leyo nto sokuyifisa isuke ingeke izenzeke. Ngimpunga yesintu bafowethu unyaka oqala sikule nyanga leka masingana, ngiyafisa ukuthi abantu bafowethu bakwazi ukuthi bazimisele ngokwasemsamo wabo, abantu ukuphahla bakujwayele. Ngoba uma uphahla usuke uthandaza ngendlela yesintu. Uma uphahla usuke bafowethu uxhumana nethongo noma ngabe kuphi la ukhona. Mawuphahla ke bafowethu akudingeki ukuthi uzube kini emagcekeni, noma ngabe kuphi la ukhona uyakwazi kodwa ukuthi uphahle uxhumane nethongo lakho, ulicele ukuthi likwenzele izinto ezithile wena ozaziyo ukuthi njenganomuntu yini oyidingayo, yini oyifisayo, ukuze ithongo lizokwazi ukuthi libe yisibani phambi kwakho, likwazi ukuthi likukhanyisele. Ngoba bafowethu uma sisazokhohlisana sikhohla amathongo bese sithi siyathandaza sibheka kumkhulu omkhulu, izinto zethu zizohamba kancane. Angisho ukuthi umthandaza usebenza, uyasebenza wona, kodwa akumele ukuthi sikhohle into omkhulu omkhulu ayidala. Umkhulu omkhulu wadala ukuthi thina soxhumana namathamba alele phansi kwethu lomhlaba, bese wona ethatha izikhalo zethu alidlulisele kuye, bese yena uyaphendule kuwona amathongo, bese amathongo kuba iwona abuya ezakuthina azosamukelisa lezo zinto ekade sizicelile. Kodwa thina uma sizojomba sikhohla abantu ekuyibona abawumkhulu omkhulu, uzokhumbula ukuthi namakholo ayakuveza ukuthi uNkulunkulu wokuqala womuntu umzali wakhe. Noma ngabe ubani uNkulunkulu wokuqala nje umzali. Ingakho ke kubalekile ukuthi nanoma ngabe yinini ucele kumzali wakho, ngoba umzali wakho yena uNkulunkulu wakho. Umzali wakho uyena owenziwe nodaliwe okuthi yonke into oyidingayo kube uyena okwenzela. Uzokhumbula ukuthi umuntu wakuthatha ukuletha emhlabeni uyena umzali wakho, uvelanga waqathaka. Ingakho ke noma sebedlulile nabo sikwazi ukuthi sibakhumbule izinto ezinhle sizicele. Ngizokwenza umfanekiso. Ngokwesintu sethu uma izingane phakathi komuzi kukhona into eziyifisayo ukuthi zibe nayo, kodwa zifisa ukuthi zicele kubaba njenganenhloko yekhaya, azivele ziqonde kubaba kodwa zikhonza kumama. Mazikhonza kumama bese umama athathe leso sicelo sabantwana asidlulisele kwinhloko yekhaya. Ingakho ke ngisho ngithi nangokwasethongweni bafowethu kubalekile ukuthi sixhumane namathongo ethu ukuze nawe ezokwazi ukuthi asixhumanele nomkhulu womkhulu. Ngoba uma sesizoxhumana nomkhulu womkhulu ekubeni umkhulu womkhulu yena edale ukuthi soxhumana nawo amathongo ayosigqilaza bafowethu, impilo yethu iyobanzima kakhulu. Asingakhohlwa ke bafowethu amathongo ukuthi impilo zethu zisekeliwe, zisekelwe yiwona amathongo. Lokho kudaliwe, akufanele ukuthi sibe nemibuzo eminingi. Sithi noma sithandaza kodwa sithandaze sazi ukuthi siyakwazi futhi ukuthi sixhumane nabantu abadala, siyathandaza ngokwesintu. Ngoba vele nangokwesintu bafowethu kusukela endulo kwakuthandazwa, kodwa kwakungashiyo ukuthi umthandazo, kwakuthiwa ukuthemeleza, kuthiwa ukuphahla njalo njalo.
angageqika amagula ngeimpunga yesintu zikhona nencwadi ezifundisa isintu sethu thina njenganabantu abampisholo ziyatholakala ezitolo zakwa-Adams uma useThekwini naseMaritzburg uma ukuthi ukude nale ndawo siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona zifike kuwena qathatha le ncwadi zethu-ke bafowethu zifundisa isintu sethu thina njenganabantu abampisholo zicacise ezinye zezinto eziningi othola ukuthi ziyahlupha thina njenganabantu ngiyacela-ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV nemfanekiso eqoshiwe nidlulisele nakwabanye abantu ngoba nakubona izokwazi ukuthi ibe usizo ngiyacela futhi ukuthi-ke niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga Umuntu othembele kuye wena Umuntu othembele kuye wena Umuntu othembele kuye wena Umuntu othembele kuye wena Ngoba mina ngithi ngoba mina ngikwenza kodwa Ngoba mina ngikwenza kodwa